Hello, sanibonani. Ngiyanibingelela lokhuluma konkenani Kenny KJ Shingobe, the place of milk and honey, the promised land in Votsele Mnyamatwane. Welcome you. Thanks for tuning in. Ngiyacela nje ukuthi follow it's KJ Shingobe. YouTube it's KJ Shingobe, Facebook Kenny KJ01 on TikTok. So sefle offline again. We are talking to people umzimvile sister Jacinta kuthi every Thursday ya protest ya toyitoya eSouth Africa. So ngikhuluma naSisi la ngimbude ukuthi kwenzakalani today as you see ukuthi yaphithitena agcwele abantu nje lana. Siswami sanibonani. Njani bhuti? Siphila ngibani igama? Lungile Mtunga. Lungile Mtunga, siyajabula kakhulu sami. Ngicela kubuda ukuthi what's happening here, ngibona kugcwele abantu kuyaphithitela nendani nifunani la ufaka umqhele na what's happening is? Sikuyi march and march as South African sazi ukuthi izinto eziningi azihambi kahle. Yeah. So okwanamhlanje besiyimisele ngokuthi sizongena kuma companies or emafemini lawa sikhipha labantu bangaphandle ukuze as South African sizokwazi ukuthi nathi sisebenze because most yethu especially intsha sihleli. Yeah. Sihleli sonke and then abantu bangaphandle bayasebenza. Yeah. So sithi okwamanje abahambe sisafuna nathi ukukhuluma sisodwa. Yeah. Makumele sikhulume nathi no president yethu sikwazi ukuthi sikhuluma ini. Yeah. So manisa bahambe bonke or nikhuluma nge-specific group anisafuna ama-foreigner onke or what's happening? Okwamanje singasho sithi sisacela laba abangenamaphepha behambe okwamanje. Asazi ukuthi lento izosithatha sibekephi kodwa okwamanje sisacela laba abangenamaphepha behambe ngoba ubugebengu obuningi bunabo ngoba umuntu uzokwenza ubugebengu uzomtrace umthini akaziwa umuntu la uzomtrace kanjani. So ubugebengu buzodlumala kanjalo yibo iningi labo abanalento esingayiqondi and bagcine becorrupta nathi kwathina sesicorrupted. So my awusabi because lamanye amave ala Africa but South Africa kune-xenophobia. Are you not scared of that? Ukuthi maybe now masofuna travel elinye indawo maybe bathi abanifuni and things like that. Mangizohamba ngokusemthethweni angicabanga ukuthi ngizoba nenkinga kodwa nabo mangizongena ezweni labo ngokungemthetho bane right ukuthi bengixoshe. Okay, siyabonga sithwa. Thank you very much. So but so far do you think progress ikhona since le match iqalile nje? Yeah. Ikhona ngoba masithi siyangena einkundleni zokuxhumana na ku TikTok kuphi sekukhona abantu aba-receive ama-calls ukuthi umuntu wa-apply kudala sekakhohlwe nokukhohlwa kodwa yakhona uku-receive i-call kuthiwa yiza ku-interview naye akasazi nokwazi so singasho sithi ikhona. Okay. Siyabonga kakhulu sisi wami. Siyabonga ke babukeli, siyachubeka sibutela abanye.